namhlanje okuyi commemoration of the Imbali Peace Monument. Sizoba nohlelo nje olufishane lapho sizoba nezikhulumo ezokhuluma kabanzi mayelana nohlelo la namhlanje esihlanganisele ngokubambisana Msunduzi Pietermaritzburg Tourism ngokunjalo noMsunduzi Municipality. Ngaphandle kokuchitha isikhathi siqala ngokuxolisa uqala amamaleshana sithembisa ukuthi uhlelo lethu ngeke lube lude kakhulu. Sizocela ukuthi ngaphambi kuba siqalise konke sibe ne-opening prayer simemo phezulu ukuthi ahlangabeze nathi ukuze uhlelo lethu luhambe kahle. Uthi umthuthu ngikubamba usuthi uyaphenduka. Sicela ukuthi usivulele umthandazo. Sizocela sivala amehlo. uNkulunkulu uyisenkulunkulu ndodana, uNkulunkulu moya engcwele, uNkulunkulu osisiqalo nosisiphetho, onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Simusa ubukhona bakho kule ndawo. Uma ungekho ungavumisi uqale lo msebenzi. Simusa wena Baba, uhambe ngaphambili kwethu silandele ngemva kwakho. Nayi incebo yakho oyikhombile wakwamkhomba uMoses, wamnika itask eyayinzima. Naye umnike itask enzima. Umnike leyo nduku bewayinika uMoses wakwazi ukukhipha abantwana baka-Israyeli ezweni lokugcina. Siyakubuza, siyacela ukuba uhlale kuyena uhambe ngaphambili kwakhe ulandele ngemva kwakho. Konke sicela emagameni amathathu kwelikayise lendodana likamoya ongcwele manje kuze bonke abantu. Alright, siyabonga kakhulu ngamazwi omkhuleko kumuntu umthuthu. Besicela ukuqhubeka neprogram ngaphambi kokuchitha isikhathi. Sizocela ukhansela i-host ukhansela wendawo ubaba uNgwenya utheze ngaphambili azosamukela. Angithathele lithuba ngokukhulu ukuzithoba ngibingelele abathe basihambela osukwini namhlanje kule ward yethu ezo-ward 19 isifaka umthembu branch amaqhawe lawa esiwakhumbulayo afela ngaphandle. Sikhuluma nje sokhansela namhlanje ibona basihlahlela le ndima ababeyihlakula imisebenzi yabo njengoba simile nje sokhansela today. So sibonga kakhulu kumsebenzi wosuku. Kepha kokwami nje kufushane nje angibingelela honorable mayor ubaba uMzi uThebola, ngibingelele kubaba uMhlongo abahleli bosuku lomcimbi wanamhlanje, ngibingelele kumama uNingi, ngibingelele kuma veterans ethu akhona ngaphambili ayibamba ophikweni obaba uKhetho Khambule ikhansela lethu lokuqala la ka ward 19, obaba uSipho Gabela ababeyibambile ophikeni lwempi yaseMbali. Ngizothi nje kulawo mazi nje amafushane mayor your guest abasambele namukelekile ka ward 19 egameni elihle la ka ward 19 no izandla sivulile umsebenzi wosuku. Socela nje sinamukele nje ngezandla ezimhlophe. Siyabonga. Siyabonga babukhansela ukuthi ke usamukele sizizwe sifudumele phakathi kwekhaya la ward 19. Ladies and gentlemen, we are running with this program because of time, among other things, and the weather, to make sure we finish in time. So what I'm going to do now, I'm going to call director waka Msunduzi Pietermaritzburg Msunduzi Tourism ubaba uNjumani ukuthi azosinikeza i-message on behalf of Pietermaritzburg Msunduzi Tourism. Emva kwalokho yena ozobe sesi-introducela olandelayo emva kwakhe ozoletha i-message of support usisiningi. Siyabonga.
siyabonga kakhulu phakathi kohlelo meya wedolobha kunama veteran akhona la phakathi kwethu siyawabingelela umama unini kansela usuka kuyona le ndawo siyabingelela sibingelele nonke uyabona abaningi bakhona Umvelase from i-office lakwa-tourism u-tourism manager lapho siyambingelela ama-members e-media siyawabingelela. Namhlanje-ke it's about izimpi nokuthi izimpi siphazamisa kangakanani embonini yezokuvakasha. Kodwa futhi kumayelana nokuthi imboni yezokuvakasha ingenza kanjani ukuthi ikhande thula ezindaweni eziningi throughout the world. Kune movement ke eyenzekayo njengamanje kuthiwa i-World Peace Tourism. Le movement ke kuthiwe asiyisupport thema sithola le message sasisibona kufanele ukuthi kuyabefita ngokulimi lwesingisi ukuthi ke sibe kule ndawo eyi-peace monument, indawo ke esiyaziyo ukuthi ke yaba indawo kakhulu esikhathi esiningi yobuhlungu, kepha ke ubuhlungu obagcina kukhona kwaveza ukuthula ngo-2000 ngeminyaka edlule ngoNovember 1998 November 15 le ndawo ke yayisivula. Ngiyafisa ukusho ukuthi njengoba silanje kukhona futhi enye program eqhubekayo eCabanias Garden ehlelwe ke iholwa uadvocate Singh ekhulumisana nokuthi eMumbai 26 years ago kwenzekani ngesikhathi kuhlaselwa idolobha kwase kubulawa nama attractions tourism ngaleso sikhathi. Sifisa ukuthi ke la sikhona njengamanje is an important place for tourism. Enye izindawo esithi uma ngabe sifuna ukushowcase i-liberation struggle noma i-liberation heritage yedolobha size khona. Siyafisa ke ukuthi sigcizelele ke ukuthi ke ngoke world peace tourism kunezinto eziningi eziveziwe, izinto vele esizaziyo ezingenziwa imboni yezokuvakasha ukuthi zishintshe isimo. Kodwa uma ngabe sibheka nje sibheke emuva siyazi ukuthi ngoJuly kwenzekeni and imboni ye-tourism iyona eshayeke kakhulu njengamanje kusazanywa ukuthi kwaphinde kuqale phansi kwakhiwe. I-tourism ke is a major contributor to amazwe nomhlaba economy yakhona and ke itholakale futhi yaba ukuthi ine potential yokuthi ikwazi ukuthi ikhande uxolo ezizweni eziningi. Now kunezinto ke ezidala ukuxabana ngokujwayelekile ilezo zinto lezo ezifana nokuthi ke abantu bavela ezindaweni ezahlukene, different backgrounds, religions, politics and cultures. Abantu bese beyaxabana kuze kube nezimpi ezinkulu kufe abantu, but ke nizobona ukuthi embonini yezokuvakasha lezo zinto engiyibalile izona esisidayisayo thina as key selling points. Ngamanye amazwi izona izinto esuke siyigqamisa endaweni ezahlukene ukuze sikwazi ukuthi sithi kubantu wozani nizobuka abantu behlukene kepha bekwazi ukuthi baphile ndawonye. So ilokho ke esifuna ukugqamisa kakhulu and i-tourism ke is a giant communication generator. Uma nje kukhulunywa ngemboni yezokuvakasha kuba khona ukuxoxa noma ukuxhumana ukuba khona kusukela kumuntu oyi-tour guide kuze kube labo bantu asuke bahola baqale bakhulume, and that allows for mutual understanding. Ngesikhathi kuba khona lokho kuzwana-ke kubanye abantu abasuke bengazani nokwazana kwenza ukuthi ke bazane kangcono, they appreciate each other and then ke bakwazi ukuthi bahloniphane. So we are responding to the call i-world peace tourism ukuthi impela siyayisupporta ngoba okwenzeka emhlabeni jikelele kubuya kuze kuzothinta thina la sikhona. Njengoba ngishilo ke ukuthi ke
sihloniphekile ke ukuthi umeya abe khona sikubuka nanokuthi ngesikhathi kufika nomlayezo ukuthina kukhona into yokuthi ke njengoba i-festive is upon us kuyithuba ukuthi ke umeya azodlulisa imessage yoxolo ukuthi even nangalesi sikhathi kungabi khona ukuxokozela nokuthi abantu baze bayithole bebanenkinga. Mase ngiqeda ke bakumeya, today is also about the upkeep of local tourism infrastructure. Ukuthi ke lezi indawo sikhuluma ngazo including lesikuyona siyawazi ama-challenges akhona ukuthi ke singenze njani ukuze sikwazi ukuyigcina sibukeka kahle. Now kuhambisana nama-budget ke bakumeya kwi-community tourism sishaye eduze-ke thina ngokwemandate yethu ileyo. That is why in way back, I think in 2017, I had this partnership at a very low level with correctional services, where we speak to the director and say, I'm going, and then we started into a manai hall, it's very vandalized, sakwazi ukuyisave. And I'm happy to say ukuthi even lana nizobona ukuthi kune facelift eyenzekile sipendile and nakhona sikwenze lokho ngokusizwa u-correctional services. Siyazi-ke babumeya ukuthi okunye ozobhekana nakho kuzoba yiwo ama-proposals azobe ethi siyacela imali ukuze sikwazi ukuthi senze lokhu kubukeke kufanelekile ngaso sonke isikhathi. Ngike ngathi last month ngaya eSharpeville Memorial for i-benchmark. I-Sharpeville Memorial ke ile ka-21 March. Into engiyibone khona ngiyibonile ukuthi ayikhuni kakhulu ukuthi si-achieve nathi Pietermaritzburg, but I want to say ukuthi i-township tourism is thriving as a result of izindawo ezinjengalezi and so on. Bengikhuluma nje nabantu bale ndawo during the week, abanye badlulela kupendo basebethi how sekuphume ithenda izingane zethu azilokhu zibe sekulethwa abantu bangaphandle and so on. So ke ngathola ithuba lokuba address ukuthi cha lokho nikubonayo ama-volunteer akukho thenda ephumile esicela kunina ukuthi nibe ingxenye yokusiza le ndawo ukuthi ihlonipheke ingavandalizwa kuze kube sekugcineni. Ngiyabonga kakhulu ngaleli thuba ke mphathi sihlelo. Angethuleke mina ke manje ukhansela uNingi Zungu omunye esimbiza ngama-friends, a friend of tourism, lapho esihamba khona sihamba naye and ke siyasijabule mangabe sinama-champions, ama-political champions embonini ngoba iyimboni enga-understandeki kakhulu ngesinye isikhathi ubuka basemqoka kwayo. So ke uhlala lapha ke ukhansela uNingi lento yalana ingithinta eduze. So angikwethuleke khansela uNingi bese ngihlala phansi. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani. Ngicela ukubingelela ngokuhlonipha, ngibingelela ubabumeya ubaba uMzithobole, ngibingelele ukhansela wendawo ubaba uVusi Ngwenya uhlala khona la ka Ward 19. Ngibingelele ubaba uMhlongo, manager waka tourism la ePietermaritzburg. Ngibingelele kakhulu futhi ngokuhlonipha nanokuzithoba. Ngibingelele abafowethu ukhetho kwakhe eKhambule ophakathi kwethu ubaba uSipho Gabela nayo wendawo. Waye ngikusho lokhu ukuthi ngibabingelela ngokukhulu ukubahlonipha ngoba babe ama-freedom fighters kule ndawo. Engicabanga ukuthi njengoba sibona labafowethu abaqoshwe kuleli tshe, abanye babo futhi ababe yingxenye kanye nalabafowethu abakuleli tshe. So ngalokho ngithi nje akubanikeze that ilokhuzana leyo nhlonipho
ukuthi ekuhambeni umzabalazo esasikuwona wala Imbali ward 19 kwaba abanye abafowethu abasinda ezimweni ezazinzima kakhulu. Siyabonga babusiphuka baphithu sibonga kakhulu ukuba khona kwenu. Bese ngicela ukunibonga nonke enikhona ngaphakathi ukuthi sizozimazisa lo mbungazo njengoba eseshilo ubaba uMhlongo ukuthi i-tourism iwuphiko olubaluleke kakhulu. Sibe nakho ke ukuthi ekhathini esikuzona njengamanje abanye bethu sesilibone ngazuthi usiko noma ingcenye yophiko olungabalekile. Mawukhuluma nge-tourism ukhuluma ngezinto eziningi ngoba kuwumlando njengoba sila ngaphansi VC Multimedia line in mode. Njengoba sila kule monument yala Imbali, it's because ngoba nayo sithatha njengengcenye ye-tourism ezokwazi ukuheha abantu bangaphandle, abantu abangaphandle kwase South Africa, abantu abaphakathi eSouth Africa ukuthi beze bazobona ukuthi umlando waseMbali kwakungabizwa ke ngokuthi Imbali ward 19 ngaleso sikhathi asewubiza ngeMbali 1 and 2 ngoba isikhathi esiningi la menibuka mhlawumbe abanye babumeyo abazi abantu abaningi abakulelitshe engeke ngibabize bonke ngamagama uyabazi i-role abayidlala besahlangene kuseyimbali yase1 kuyimbali yase2 kwangakabi yiloko sekushiwo njengamanje ukuthi uward 19. Sibonga kakhulu babumeya ngokuthi ke sikhumbule le ndawo. Isicelo sami nje ukuthi ke mhlawumbe ke ekuhambeni kwesikhathi nje bese ecelile ubaba uMhlongo ukuthi ngokwamafans besifisa le ndawo ukuthi ibukeke ngendlela emangalisayo, ikwazi ukuthi ivikeleke nje nakwi-crime nakuyintoni ngoba kwesinye isikhathi bakuleya le ndawo kuyithole mawudlula ngendlela uthola ukuthi it's been vandalized ngendlela yokuthi uthi mawudlula ungazi ukuthi uzokwenza kanjani. Siyayihlonipha kakhulu le ndawo thina, ifana nendawo la kubekwe khona abantu abangasekho. Uma ukwazi ukuthi ungakwazi ukuhlonipha indawo yabantu abangasekho emhlabeni ufana nomuntu ongakwazi ukuhlonipha wena yourself. Babumeya angifuni ukwanda kakhulu, ngizobonga nje nakubaba uMhlongo ukuthi ngaso sonke isikhathi izinto ze-tourism uzinake kakhulu, hayi la Imbali kuphela yonke indawo because ngisho ama-heritage akhona la eMaritzburg ubaba uMhlongo uhleze ewahambela. Siyagqugquzela kakhulu babumeya esikhathini ongene kusona, siyazi sinzima kangakanani kepha sinethemba lokuthi umgogodla nenhlonipho yakho nokwazi wokwakho umlando wase-South Africa kakhulukazi wase-Maritzburg nowase-KZN ngiyakwazi igalelo lakho babumeya. Ngicabanga ukuthi izinto ezinjengalezi mhlawumbe uzokwazi ukuthi uzibeke njenge-priority empilweni yakho. Angifuni ukwanda kakhulu. Sibonge bezindaba, sibonge nabafowethu baka-traffic, sinibonge nonke nanikhona, ngiyabonga kakhulu. Angazi-ke noma yimina engizosuka ukuthi babumeya noma ubaba uMhlongo. Ngenxa yokuthi nje ngenxa yesikhathi ngibona namakhaza ubabumeya ngizocela ukuthi meseza ngaphambili ubabumeya siyalazi igalelo lakhe emzabalazweni. Uke waba yikhansela previously eMgungundlovu wayikhansela ephinde eMsunduzi waba yikhansela. Ngaphandle kwalokho uyi-activist ka-ANC ka-African National Congress. Uke waba kuyihlaka ze-Youth League, akazange azajombe nje sesibone seyimeya, akayijombanga uhambe wonke ama-structures akhona edinga ukuthi amthatha azambekela ekhona. Ubabumeya-ke isikhathi sakhe sesibili lesangena kusona ebumeyeni. Siyazibona izinto zenzekile-ke abantu bayakhuluma left right and center kepha umeya ku-previous lokhuzana iminyakana ungene phakathi nesikhathi nonyaka yes nesikhathi ungene phakathi nesikhathi kade kuphuma ubaba uNjilo
engicabanga ukuthi ama-plans akhe ngicabanga ukuthi makhulu-ke manje ngoba uyiqale kahle-ke le term manje uyiqale phansi sethemba kakhulu babumeya uwena ukuthi konke sizokucela uzosenzela kona kulo muzi wasemarisburg eMsunduzi municipality cela ngokukhulu ukuhlonipha simuphi ihlombo babumeya seza ngaphambili